Hayi sengifikile endlini but ke bengisebhizi nento zami. Okay, so ngithi ke ngizosheshisa nje guys because ngikhathele man, kuyashisa nanokushisa. So ngithi ke umyeni wami impawu zokuthi wayethwele zazikhona ngoba endlini la esasilala khona cause wayenomuzi omkhulu ke kwakunesandla esibekwa esingaphandle like isandla, uyabona mose ukuthi isandla somuntu but yena wathi akusona isandla somuntu, isandla sesilwanyana nje asibekile lapha yana just for ukusabisa abantu ukuthi bangangena endlini yakhe, but ngangibona ukuthi isandla somuntu. So ke ubaba wakhe kuthiwa washona ngokungaqondakali. So ke manje into engayihlanganisa la eseshonile mina ukuthi shuthi ke kungenzeka, I'm not sure, kungenzeka ukuthi ngabe wathwala ngobaba wakhe then lesa sandla besihleli lapha yana cause isandla siyabonakala isandla sendoda lesana noma sesehamathambo ke but isandla somuntu not esesilwane, ongenzeka ukuthi ubaba wakhe lo wayithwele ngaye then wambeka lapha yana. Cause ke guys this other time singena mali then athi asihambe siye emntwini, then ke uyena owazi le nyanga zakhe ke then sahamba ke saya enyangeni, mase sifika ke kule nyanga kungene yena mina ngisale eminyango. So ke mase ebuya kuthiwe ke sizohamba siyokwenza some ritual and then kodwa kuzomela ukuthi sihambe ke sikuyiwe emathuneni. Ayike nangempela nkosami ngozi ngiyamsupporta ke mina umuntu mangimthanda, noma ngabe kuthiwa siyahamba manje siyobulala I'm there, ngiyahamba nami ngiyobulala nawe. So I did everything leya ndoda ekade ithi angiyenze because ke nami bengibelieve ukuthi iyangithanda. So sahamba ke saya kule nyanga then kwathiwa ke siphinde sibuye then izokwenziwa ke lo mcinjana omncane ke but ke kuzomela sifike late lapha ngabo 11 then kuzohanjwa kuyiwe emathuneni. Ayike nangempela safika ke lapha yana ngabo 11 ebusuku, nangempela wathi kushaya 12 ke kwathiwa ke sihambe ke bathatha ke izinto zabo, kwafike ke wabaswa lapha yana amabhodi then kwathiwa ke mina mangikhumule ngihambe ngayolaliswa phezulu kwelinye ithuna lapha yana. Guys, I know this sounds very unbelievable but this is a true story and ke it's either you believe it or you don't, but ke if ke mhlambe nawe ekhona umunye umuntu oyake uyenzeka lento kuyena uzo relate then uzobona ukuthi it's not into eyenziwa umuntu oyedwa, abantu abathwele bathwala ngendlela ezihlukene. So ke kwathiwa ngambe ngiyolala phezulu kwalethuna nginqunuke while bona bebusy lapha yana ke bekhuluma ke lezo zinto abazikhuluma emlilweni. Ngahamba guys ngayenza leyo nto ke nami, kwaqedwa ke sasuka ke lapho sahamba sabuyela emzini wethu. Then after that guys amabhizinisi akhe cause ke wayinezitolo ke before kufike labantu laba bangale, izitolo zaziyiningi izitolo ayinazo lapha yana around, imali nje yayibuzwa lapha yana kuthina. So ke then esitolo ke wayenalento ekuthiwa ikhubalo, if thina siyakothenga esitolo sasithenga then imali ithuya esalini yamalala but anginayo iproof yaleyo nto, ngayizwa nje ejoker leyo nto ukuthi imali yethu izophinda ibuyele kuthina njengoba sihambe sike siyothenga ngayo ke. So ke kwaqhubeka ke isikhathi eside ke nje ngokunye sihambe ke fanele ukuthi njalo kuhlele kuhlinzwa kwenziwa umcimbi every year, fanele sibiza abantu aka explain ukuthi imicimbi yani kanti uchitha lamagazi instead of abulale la ebantwini kwifamily yakhe then uyena ubulala isilwane njalo fanele kuhlinzwe inkomo, kuhlinzwe imbuzi, kubizwa abantu nje baze kodla every year guys. Sasimelwa yileyo nto kodwa ke ngangena imibuzo eminingi, into engangijabulisa nje ukuthi ayi ngoba vele imali iyangena ke la ekhaya. So ke nami ngase ngabona ukuthi kuyangibhora ke mina ukuhlala ke ngcono ke nami ngihambe ngiyekosebenza, but ke ngisebenza khona nje sisebenzela la ezitolo zakhe, angisebenzi kude. But ke manje angikwazi ukumanage into zasendlini nezinto zasezitolo cause fanele ngiattend kuzo zonke izinto walinaye ebusinessini izinto. So ke impawu zokuthwala zonke ke lezo manje esengithola meseshonile, mesezoshona
ukuthi lo baba kanti bethwele, so yonke into akade nayo kwaqala lapho kwashabalala kwazitolo zakhe, imali, yonke into. Njengoba ney'ngane zakhe nje zashona, nazo shuthi wayezilanda ngemihlabelo le eyakhe awayehlabela ngayo. So that's why ngaze ngakuthola ukuthi ngize ngigcine ngihilile mina, cause ngenkathi ngiphuma laphayana ngishiya into ey'ningi engangiyibuza zona, lo baba usengenzise ey'ningi izinto for ukuthi azongenzela lo doti angenzela wona. So angizange ngisibone isidingo sokuthi why ngizoqhubeka ngihlale nomuntu akakasale enze lento ebeyenza kumina la kulo sisi. So-ke mina ngaphuma ngamuva, angifunanga kuthatha imali yakhe, angifunanga nix, because bengiyazi indlela imali yakhe ayenza ngayo ukuthi if okanye ngingayithatha okanye nami ngingagcina ngilutheka ukuthi ngiphindele back. That's why ngawalka, and guys I did walk u2 days. Ngiyabona anikholwa le ka 2 days. Abantu abake babe ne-stress like ingqondo kube ngathi ayikho, ukudla kwengane ngangikuphethe, ingqondo kuba ngathi ayikho, uyahamba because nje ngangihamba, angangihlala nje like maybe u5 minutes ngishintsha ingane, nginikeze ingane ukudla, ngihambe ngathi nguhlanya. Ingqondo yami yayingasebenzi, and indaba yama lift akungafuni ukuthi ngize ngithi ngizothola ilift, ngangifuna ukuthi ngihambe ngiye kofika ekhaya. So ke yes, I did walk u2 days, and lowo 2 days nganginqamla, ngangave ngihamba ngo-freeway, no, nganginqamla ngingena endaweni ngiphumele kwenye indawo, ngingena endaweni ngiphumele kwenye, phakathi nobusuku guys. Kwezinye indawo ngihambe ngizwe inwele ngathi ziyanyuka. Yazi guys, angeni ize nibelieve serious, umuntu lento ngisho nasekhaya ngisenziwe ihlaya namanje ukuthi ngasuka e-Eastern Cape ngawalka ngaze ngayofika ekhaya, iseyijoke nanamhlanje, because ke sekuyinto esekudala yenzeka. Ngisazobaphendula na baba ngibuze age yami nokuthi ngaqala nini ukushada, but ke manjena isikhathi sokuthi bengithi ngifuna ukuchaza le eyezingane, especially ukuthi izingane kwaze kwenzeka kanjani. So eyezingane ngicabanga ukuthi yayihlangene nako ukuthwala kwakhe nemhlabelo yakhe, ongenzeka ukuthi nazo ke izingane njoba benengane eningi kanje, because benengane ezu8 zizonke, ongenzeka ke ukuthi nazo beziyiphathi yalowo umhlabelo wakhe ke lo owayewenzile ngalezo zinto wayethwala ngayo, cause kwaphela yonke into ebeyithi yena, kwahamba ngisho iy'ngane zakhe, kwaphela zitolo zakhe, kwasala nje lo wamfazi wakhe ke nami ke ngasinda ngaleyo ndlela, of which engicabanga ukuthi if ngangisaqhubekile ngihlelo okanye naye eqhubeke ephila, ongenza ukuthi nami ngaba ngisekho namhlanje, cause angazi imhlabelo yakhe yayiyohamba to what extent. So ke I hope eminye imibuzo yenu izophenduleka ke kulena, ngizophinde ngizame ke ukuphendula eminye if ngithola